Namaste. Ngingudokotela u-Anuradha Panda, udokotela osinzayo we-laparoscopic kanye namarobhothi osebenza esibhedlela sase-Apollo eJubilee Hills eHyderabad. Kuyini ukuwa kwesibeletho? Ukuwa kwesibeletho kusho ukuthi kukhona okwehla noma ukudonswa phansi. Uma sithi ukuwa kwesibeletho, sisho ukuthi isibeletho siyehla, sihla phansi. Singehla sodwa noma ungathola ukuvuvukala, isinye noma umchamo kungavela noma umhlathi. Ngakho-ke, kungahambisana netestofele uma isinye sithintekile noma irectofele uma ingxenye engemuva ye-pelvis ithintekile. Yini ebangela ukuwa kwesibeletho? Iningi lezikhathi kubangelwa ubuthakathaka kwemisipha yaphansi kwe-pelvis okungenzeka ngenxa yokuguga noma ngenxa yokwehla kwe-estrogen. Kungenzeka uma umuntu enezingane eziningi, kube nokubeletha okunzima, noma kungenzeka uma umuntu enenkinga yokungahambi kahle kwesisu isikhathi eside noma ukukhwehlela okungapheli. Ngakho lezo yizinto okufanele sizikhumbule. Noma uma umuntu emva kokubeletha enokubeletha okunzima kakhulu bese eqala ukwenza imisebenzi enzima noma eqala ukuzivocavoca kakhulu. Nalokho kungaholela ekutheni umuntu abe nokuwela kwesibeletho. Hokwenzekani? Yiziphi izimpawu? Abantu abadala bavame ukusitshela ukuthi bazizwa kunokuphuma okuthile noma bazwa isisindo esithile esithweni sangasese sowesifazane. Bazizwa benobunzima bokukhipha umchamo. Kwesinye isikhathi kudingeka baphushe okuthile ukuze bakwazi ukuchama noma kube nzima ukuya endlini encane bese bebona ukuphuma okuthile. Lezi yizimpawu ezivamile esizithola. Pho kufanele kwenziweni? Kuhle okokuqala ukuvimbela. Ngemva kokubeletha, abesifazane bangaba benze umsebenzi we-Kegels nge-biofeedback efanele, bavimbele ukuqunjelwa, bavimbele ukukhwehlela, bese kuthi noma nini lapho bene-prolapse ethambile, konke ukuqubuka ngeke kudinge ubusinzo. Kaningi ungazenza lezi zivivinyo ze-Kegels noma izivivinyo zokuqinisa amathambo esinqeni, bese izinto zakho ziba lula noma zilawuleke kangcono. Kodwa uma kunezimpawu noma omunye wesifazane ephinde abe ne-infection ye-urinary tract ngenxa ye-prolapse noma enenkinga yokuhamba futhi njalo uma ifika futhi ihlikise lapho futhi iba nobunzima, lapho sekufanele sibasinze. Isalukazi siyasipha, sithi asikhiphe isibeletho bese silungisa isastofele, irectofele futhi simise into ukuze bangatholi i-valve prolapse. Kodwa izikhathi eziningi lapho owesifazane osemusha efika, uma enesifiso sokugcina isibeletho, ngisho nalokho kungenziwa. Isibeletho singalungiswa. Lokho sikubiza ngokuthi i-hysterectomy. Silungisa isibeletho phezulu noma kusuka ngezansi ngokusebenzisa i-sacrospinal ligament noma i-colpopet evela phezulu. Bese-ke angaba nesibeletho futhi angaba nabantwana, kodwa angaphinde akhume. Ngakho-ke iningi labo lizogcina likhishwa ngokuhlinzwa. Lokho kufanele kuqondwe. Noma uma owesifazane esegugile kakhulu, kwesinye isikhathi angafaneleki ukwenza ukuhlinzwa. Bese sifaka indandatho ebizwa nge-pessary, i-ring pessary noma ezinye izinhlobo ze-pessary ezitholakalayo ezingenza isibeletho sibuyele ngaphakathi bese sihlala lapho uma umuntu engafaneleki ukuthola umjovo wokulala. Ngakho-ke kuya ngokuthi kufanele uxoxe nodokotela wakho uma une-prolapse ukuthi ungazama ukuzivocavoca noma ukufaka indandatho noma uzodinga ukuhlinzwa kokukhipha isibeletho noma ukusigcina. Ngiyabonga.